into enye ngixoxe nabantu bangixoxa ngingashumayeli sisizana ukuthi uNkulunkulu indlela athembeke ngayo akakuphi konke futhi akakunqishi konke. Amen. Indlela nje athembeke ngayo leyo ukuze sisizane emzimbeni wakhe siyadingana. Masekelela ivesi malibeka kahle lithi isipho somuntu siyamenzela indawo mase simholela kwabakhulu. And most yabantu bafuna ukufika endaweni enkulu kodwa be-undermine izinto uNkulunkulu ayibeke khona. Hasha. And ukhulume kahle umfundisi wami kanyeni, if I'm not mistaken, le ndaba le yabanye ukuthi kunabantu abanezinto. I-problem ukubona uMnzuza eshumayela kanje exoxa kanje base ufisa ukuxoxa kanje kanti uphiwe inkonzo yokuvangela yokukhuluma into ezovusa unebeza kumuntu. Umuntu asabi isono. Amen. Kanti mina ngiphiwe inkonzo yokukhuthaza because kunabantu asebephelelwa amandla. Amen. So uma uNkulunkulu ekuphele yonto leyo yokukhuthaza mase uba nabantu abaningi mhlawumbe abakuthandayo. Umuntu ophiwe inkonzo yokukhuza, inkonzo yokusola, agreseye inkonzo yakhe. Abantu basebenza ukuthi abayithandayo ebandleni because akasekho umuntu okhuzayo. Yilento nje kuzohlala kuyo lamavesi awuthi kwizikhronike akhuluma ngomuntu wakhuzwayo wangakhuzeka. And same verse elikuMark chapter 6 likhuluma ngomuntu futhi wakhuzwayo wangakhuzeka. Ngoba umuntu okubeka kuyena inkonzo yokukhuza akabethanda. Once wakhuza umuntu akabethanda. Abakhuthaza abazalwane okubeka kubona inkonzo yokukhuza ukuthi ungayiyeki inkonzo ebekwe kuwe. And dilashila Job emshumayele ngoKolosai 4 verse 18. Kwakhulunywa lapho bathi qaphela